20-minute isiZulu presents. Sawubona bhuti, bingelela izingane. Sanibona bantwana. Sifundane namhlanje. Angihambi. Namhlanje sizofunda ukuthi siwenze kanjani umusho ukuba uthi cha. Manje ukuthi ngiyahlala ngesingisi kuthiwa I sit, kodwa ukuthi angihlali kuthiwa I do not sit. Kulungile. Ake ume kancane, ake ngichaze. Ukuthi I sit ngumusho ovumayo. Ukuphendula ube ngumusho othi cha, sivele sifakele u do not ngaphambi kwesenzo. I do not sit. Uyabona ukuthi kulula kanjani? Ngakho ke ukuthi ngiyakhuluma ngesingisi kuthiwa I speak. Kodwa ukuthi angikhulumi kuthiwa I do not speak. Njalo ukuthi ngiyacula ngesingisi kuthiwa I sing. Kodwa ukuthi angiculi kuthiwa I do not sing. Manje uyakwazi ukuphendula imisho ithi cha. Salani kahle. Usale kahle bhuti. Nihambe kahle zingane.